Ngiyakuthola dilo tsa ngwana. Kabelo yini? Yini? Ngilethele umntwana phela ama-pampers nyana nesweet. Ulethele umntwana ama-pampers nesweet. Yeah, upopoy phela hawu kanti isikhipani kanti. Kabelo uyamazi umntwana wakho ungakanani? Yeah, upopoy I'm feeling une 1 year and 2 months. Yeah, 1 year and 2 months. Yes. Rubbish. Umntwana akasalifaki i-pampers yona. Umntwana mdala kabi usangafaki i-pampers yini yona le? Ngizongijwayela kabi mina kabelo. Ngangijwayela. Oh, wena kirika khareza. Ubuya kubona. Ubuya. Sonke lesikhathi ubuya. Uzongizenta isofa na. Uzongisiza ubuyele la uvela khona ne. Mina nawe asinangani. Ngangijwayela. Ungibizelele nonsense lo uzongibukisa nabantu. Ujwayela kabi. Ujwayela kabi wena. Ujwayela kabi wena. Rubbish. Ayifoko kabelo. Kabelo. Nangichaye kabelo. Nangichaye kabelo. Kabelo uzokhala. Umlande. Kabelo. Kabelo. Asikhulume na. Kabelo. Ngithiyeke. Kabelo kuma kimi. Wena awunangane. Yes. Ingane awunangane. Umntana akanaba ubaba wasona. Nyana baby wena. Aya